Sanibonani bazalwane, siyanamukela enkonzweni yanamhlanje. Siyathemba nizobusiseka, asidumise uNkulunkulu ndawonye. Hallelujah bazalwane. Ungaphakama nje lapho kusofa, ungaphakama nasembhedeni. Sishaye nje kuseni, sithi ukudumisa uNkulunkulu. Hallelujah. Sikhonza uNkulunkulu wezimanga. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Oh, sikhonza uNkulunkulu wezimanga. Oh, sikhonza uNkulunkulu wezimanga. Oh, sikhonza uMathida. Oh, sikhonza uJesu. Oh, sikhonza
Baba siyabonga ekseni sikunika udumo sithi akekho njengawe sithi akekho lingana nawe. We thank you, oh God. Hallelujah. Sanibonani, sinesonto elimangalisayo phambi kwethu namhlanje. Nakhu odinga ukukwazi. Siyakhuleka zonke izinsuku ngo-6 ntambama ku-Facebook na ku-Instagram live. Asihlangane ngolesithathu ntambama ngo-6 for our midweek meetup ku-Facebook na ku-Instagram live. Uma ufisa uku-attenda inkonzo ngesonto elizayo, ungakhohlwa ukurejista ngokuthumela i-SMS noma i-WhatsApp kule number ethi 071 630 4488. 071 630 4488. Ubhale igama lakho nokuthi yiphi inkonzo ofisa uku-attenda noma inkonzo yango 9 ekseni noma inkonzo yango 11:30 emini. Sanibonani bazalwane, kuyintokozo kakhulu once again ukuthi sihlanganyele kule nkonzo yanamhlanje. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe ingxenye yale nkonzo eziqhubekayo emakhaya. Sizoya straight ezwini lenkosi esothola encwadini kaLuke uchapter 11, sisuka kuLuke chapter 11 siye kuLuke chapter 18. Ngale nkathi usawubheka ngicela ukuthi ngikhuleke. Babegameni lenkosi yethu Jesu siyabonga kakhulu ngaleli thuba osipha lona ukuhlangana around itafula baba lakho ukuthi sidle ezwini lakho. Baba suthisa imphefumulo yethu ngezwi lakho namhlanje. Baba usiguqule usiphe amandla amasha. Baba ngiyabonga ukuthi izwi lakho liphuma Nkosi engcwele, aliphumi nje lingamagama njengenovel kodwa izwi lakho linamandla okufulfilla lokho elikhulumayo. So I thank you Baba ongcwele ukuthi izwi lakho liphume emlomeni wami Baba, linamandla okwenza umsebenzi opheleleyo kuleyo naleyo mpilo elaleleyo. Ngikhulekela ukuthi izwi lakho liphume njengomlilo, njengenkemba Baba ebukhali kunenkemba ebukhali nhlangothi zombili. Egameni lenkosi yethu Jesu siqinise namhlanje kuseni ukhulumisane nezimpilo zethu, usiguqule ebukhoneni bakho. Njengenceki yakho ngiyasithoba kuwe Nkosi namandla onke. Ngiyamelana nesitha esingusathane, kumele sibaleke egameni lenkosi yethu Jesu. Imina kanye nakubona bonke abalalele nababukayo enza umsebenzi wakho opheleleyo egameni lika Jesu. Amen. Sofunda bazalwane, namhlanje ngithanda ukuqala intshumayelo engicabanga ukuthi ngizoyiqeda kahle ngesonto elizayo, kodwa sizoyiqala namhlanje. Sofunda kuLuke chapter 11 kusukela ku verse 5 lapho kufundeka khona kanje. Kubalekile ukunotha ukuthi uJesu bafundisa ngomkhuleko, uqeda nje ukubanikeza ubaba wethu osezulwini kulama verse angenhla. Bese ethi ku5 wathi kubo, ngumuphi kini oyakuba nomhlobo noma umngani aye kuye phakathi kobusuku athi kuye, mhlobo mngani wami ngitsheleke izinkwa zibe zintathu ngokuba kufike kimi umhlobo wami evela ekhambeni, kepha anginanto engayibeka phambi kwakhe. Yena ke ophakathi aphendula athi, ungangihluphi, sekuvaliwe eminyango nabantwana bami balele kanye nami, anginakuvuka ngikunike na? Nginakuvuka ngikunike na? Ngithi kini noma engazukuvuka amnike ngokuba engumhlobo wakhe, nokho ngenxa yokukhongisisa, lithi ngesilungu because of his persistence, ukukhongisisa, ukuphikelela kwakhe, ukuqhubeka kwakhe, uyakuvuka amnike konke akudingayo. Verse 9, ngithi kimi celani niyakuphiwa, funani niyakufumana, nqonqothani niyakuvulelwa. Ngokuba ilona lo ocelayo uyakumukeliswa, nofunayo uyafumana, nonqonqothayo uyakuvulelwa. Ngumuphi kini onguyise oyakuthi nxa indodana yakhe icela inhlanzi
ayinike inyoka esikhundleni senhlanzi noma icela iqanda ayinike ufezela nawo athi ngakho ke uma nina engababi nikwazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle kakhulu kanganani uyihlo osezulwini uza kubapha abacela kuye umoya ongcwele. Now masifunda bazalwane lithi ngokuba lona lo ocelayo uyakumukeliswa nofunayo uyakufumana nonqonqothayo uyakuvulelwa. Unenguqulela ye-New Living Translation eyibeka kahle ewachaza kahle namagama ngoba yona ayisho ukuthi ocelayo uyakumukeliswa lithi oqhubekayo acele uyakumukeliswa. So lithi ngesilungu keep on asking and it shall be given unto you. Lithi keep on knocking and it shall be opened unto you. Keep on seeking and you shall find. So lithi uqhubeka ucela uqhubeka ukhuleka uqhubeka unqonqotha uqhubeka ufuna yilapho othola khona. Kubalekile ukugada lokho. Now so gijima futhi second Luke chapter 18 again kukhulunywa ngomkhuleko. So ufuna from verse 1 lithi wabalandisa umfanekiso wokuthi bamelwe ukhuleka njalo bangadangali. Told them a parable so that they would always pray and never give up. Wathi kwakhona emzini othile noma edolobheni elithize umahluleli othile owayengamesabi uNkulunkulu engenandaba nabantu lithi enganaka abantu ngesilungu lithi he did not care about people. Kulo muzi kwakhona futhi umfokazi owayelokhu efika kuye ethi ngizwele esitheni sami nginikeze ukwahlulela, give me justice against my adversary. Kwaba yisikhathi engavumi kepha ngasemuva wathi phakathi kwakhe nakuba ngingamesabi uNkulunkulu nginganaki umuntu noma ngingenandaba namuntu nakho ke ngokuba lo mfelokazi engikhathaza njalo ngiyakumzwela funa angizuke ngokufika njalo njalo. Yayisithi inkosi yizwani okushiwo ngumahluleli ongalungile. uNkulunkulu kayukubezwela yini abakhethiweyo bakhe abakhala kuye imini nobusuku ababekezelele noma abaphe ukwahlulela na? Ngithi kini uza kubazwela masinyane nokho nxa ifika indodana yomuntu okunguJesu mebuye emhlabeni imbala iyakufumana ukukholwa emhlabeni na. Uma khona umuntu ophumelele entweni ethize, umbuzo abantu abavame ukumbuza wona umbuzo othi iyini imfihlo yakho? Ngamanye amazwi yini wena lo yenze ngokuhluka kule field yakho ukuze ube nempumelelo engaka? Bebaningi abanye abazamile bangaphumelela, so yini wena le oyenze ngendlela ehlukile? And uma bebuza lokho ukuthi iyini imfihlo yempumelelo yakho basuke bezama ukucosha noma ukuglina i-insight noma mhlambe ama-methods noma i-formula noma ama-principles imigomo ayisebenzisile lo muntu ukuze abe nempumelelo le abe nayo ngoba banethemba lokuthi mhlambe mangase bacoshe lokho kulowo muntu nabo mhlambe bengaku-apply noma bakuzama empilweni zabo bese bebona ama-results noma imphumela efanayo nalo muntu. Namhlanje ke ngifuna sibuze umbuzo wokuthi iyini imfihlo yobuKristu? Ngamanye amazwi iyini imfihlo yokuba umKristu ophumelelayo ekubeni ngumKristu? Ngelinye ilanga singakhuluma ngokuthi kubuye kanjani ukuphumelela ekubeni ngumKristu, kodwa namhlanje umbuzo uthi iyini imfihlo yokuthi ngiphumelele as umKristu? And ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kahle hle akusiyona imfihlo, yonke into esidinga ukuyazi ngobuKristu nangendlela yobuKristu ikhona ezwini kaNkulunkulu. Phezu kwalokho sinikeziwe umoya oyingcwele osifundisayo nosiholayo. Kodwa ke ake sibuyele embuzweni, iyini imfihlo yempumelelo ekubeni ngumKristu? Now lo mbuzo abantu abaningi bengawuphendula ngendlela ehlukile. Khona ongathi nje imfihlo ukukholwa, umkholwe uNkulunkulu, umthembe uNkulunkulu, ubeke ithemba lakho kuNkulunkulu. Khona ozothi imfihlo umkhuleko, khuleka mntanami, khuleka
imfihlo umkhuleko khona uzothi ukufunda izwi imfihlo isezwini asibe ngabantu abadla izwi khona uzothi imfihlo ukunikela nokuletha ishumi kuNkulunkulu khona uzothi ukumlalela uNkulunkulu iobedience uma simlalela sikwenzayo akushoyo uzophumelela khona othi ukumdumisa uNkulunkulu ukuthi nje sikwazi ukumpraise nokumdumisa nokumworshipa uNkulunkulu ikhona okuyimfihlo khona uzothi ukufasta kumele uzile ukudle ufaste ukhuleke khona uzothi ubungcwele kumele uhambe ngobungcwele and zonke le impendulo zi-right ayikho neyodwa erong kuzona in fact zonke lezi zinto nezinye siyayidinga empilweni yethu siyadinga ukuzila ukudla siyadinga ukufunda izwi siyadinga ukukhuleka siyadinga ukuba ngcwele siyadinga ukumkholwa usimakade siyadinga ukunikela nokuletha ishumi siyadinga ukumlalela uNkulunkulu siyadinga ukwenza konke lokhu kodwa namhlanje ngifisa ukubheka into engicabanga ukuthi ibaleke ngendlela emangalisayo engayibalanga la entweni ezimfihlo ekuphumeleleni kubuKristu bethu and leyo nto engifuna ukuyibheka ile abathi ipersistence ukuqhubeka ukuphikelela ngikholelwa ukuthi ukuqhubeka nokuphikelela ipersistence imfihlo emangalisayo ekutheni ube ngumKristu ophumelelayo ekubeni ngumKristu kubalekile ukuthi ube ngumuntu oqhubekayo you have to keep on and you have to keep on keeping on njengomKristu kumele njalo uhlezi uqhubeka ukuqhubeka baningi abaqala kahle kodwa baphelele endleleni baningi abaqala kahle kodwa bangaphethi kahle kodwa bakhona abaqala kahle kodwa baphinde baphethe kahle khona abangaqali kahle kodwa belesiphetho esihle and uthi umebhala umshumayeli encwadini yomshumayeli athi isiphetho sendaba sibalekile noma isona esinamandla kunesiqalo sendaba sokubalekile ukuthi sibe ngamaKristu afunayo ukuthi aphethe kahle and uzodinga ipersistence uzodinga ukuqhubeka nokuphikelela ukuze ukwazi ukuthi ube ngumKristu ophetha kahle noma ophumelelayo kubuKristu bakhe imuphi umehluko njengoba kukhona abaqala kahle bengaphethi kahle ngoba sonke bazalwane siyabhekana nama trials siyabhekana nezivinyo sonke siyabhekana nezilingo ama temptations sonke siyabhekana nokuphoxeka ama disappointments sonke siyabhekana nefailure ukuhluleka at times sonke siyabhekana nama challenges inselelo ngezinye izikhathi sonke siyabhekana nama hardships umzima ngezinye izikhathi sonke siyabhekana nokulimala ihurt sonke siyabhekana nepain inhlungu imuphi umehluko ngikholwa ukuthi umehluko ipersistence ukuthi mase kwenzekileke okwenzakalayo ngiyakwazi ukuphakama bese ngiyaqhubeka mase kwenzeke konke kwaba khona ama trials nama temptations nama disappointments nama failures nama challenges nama hardships ne hurt ne pain can I get up and keep on again lithi iBhayibheli olungileyo noma engawa kasikhombisa kodwa uphinda avuke aphakame ngiyazibuza ngithi nisambizelani ngolungileyo esawe kwasikhombisa kodwa indaba isekutheni can you keep on can you rise up again athi umebhala umpostoli uPaul athi siwiswa phansi we are cast down but you are not destroyed siwiswa phansi kodwa asibhujiswa ngoba ngisho singawa phansi kodwa siphinde siphakame uzosibona futhi sesiphakame simile ungasigcina siphansi kodwa we rise up once again and impendulo namandla bazalwane obuKristu ukuba neability to rise up and keep on sekwenzeke konke baziba greater off nabantu kodwa phinde bakubona ukhona uphakama and keeping on uqhubeka ohambeni lakho lobuKristu ngicabanga ukuthi lokho kubaleke ngendlela bazalwane engakwazi ukuyichaza ukuthi uyakwazi ukuqhubeka can you keep on ngengabheka ke ukuthi legama elithi persistence esifunda ngalo kule ndaba zombili elikhuluma ngokuqhubeka noma ngokuphikelela chaza ukuthini so ngibheka kwi-dictionary nazi incazelo
engiyitholile ukuthi ichaza ukuthini ukuba persistent noma ukuba umuntu oqhubekayo noma ophikelelayo. Lithi it is persisting especially in spite of opposition, obstacles, discouragement, but persevering. So ke uqhubeka yize khona okumelane nawe kukhona iopposition and bazalwane sine opposition. Lithi iBhayibheli asibambene nenyama negazi, we wrestle not against flesh and blood. So empilweni yomKristu azi ukuthi when you signed up kuba umKristu, you signed up into the army, wangena ebuthweni singamasosha bazalwane, and kukhona iopposition, kukhona okumelene nathi. If we gave up every time bakhona iopposition noma okumelene nathi, angeke sifike lapho kumele sifike khona. Uma sinikezela njalo kuba khona isithiyo noma iobstacle endleleni, uma sinikezela njalo siba discouraged, akekho ongaphumelela. Zonke lezi zinto zikhona endleleni, kodwa kumele sifane njengoDavide sikwazi ukuyiqinisa kuJehova uNkulunkulu wethu. Lapho uDavide befuna ukumkhanda ngamatshe abantu, naye uqobo edangele ngoba kuhamba unkosikazi wakhe, wathunjwa nabantwana bakhe amadodakazi namadodana. Phezu kwalokho amabutho ahamba nawo afuna ukumkhanda ngamatshe. Kodwa lithi iBhayibheli David encouraged himself in the Lord. Kuneyikhathi lapho engekho khona nabantu abaku-encourageayo, lapho kumele ukwazi khona ukuthi despite your encouragement kodwa uphakame usukume and keep on, uqhubeke uthole encouragement yakho enkosini, uziqinise enkosini and encourage yourself in the Lord, uqhubekele phambili and keep on. That is what persistence is bazalwane. Sometimes kumele uzi-encourage wena enkosini lapho bengasekho abaku-encourageayo nabakushalizana nabathi qhubeka, kodwa wena uzi-encourage wena enkosini engakushiyi nengakuyekeleli noma ngabe kuthiwa sekwenze njani. Number 2, lithi ithi definition yokuba persistent, it's lasting or enduring tenaciously. Mupele kama elithi tenacious, it means to keep a firm hold, it's to cling. So kuba persistent ukuthi ngibambelele and angifuni ukudedela. Sidinga ukubambelela bazalwane kuKristu, sithi ngisho ngathiwani angidedeli. Angazi noma ike yakwenza inlento umnengide ekhaya, especially ngide ehlala ngaphandle enethwa yimvula, kuke khambe uthola ukuthi ukhiye wale ngidi awusayivuli kalula, sekumele usebenze ukuze uyivule le ngidi. Now uma uwazi ukhiye ovula ingidi, ufika kwingidi lokhu uzama engathi akuvuleki, uyazi ukuthi uma uwazi ukuthi yiwo lo khiye awudedeli, uzama kuyoze kuvuleke ngoba uyazi ukuthi iwona lo khiye, awukho omunye. Sidinga ukwazi ukuthi uKristu iwona khiye, ukholo lwethu iwona khiye, awukho omunye. Makube ngazi ukuthi ayivule le ngidi ezama ukuyivula, kodwa sidinga ukwazi ukuthi akusizi ukuzama laba abanye okhiye abakulesiqhanti sokhiye ngoba siyazi iwona lona. Sidinga ukubambelela siqhubeke sizame ize imvuleke le ngidi ngoba si-convinced ngokhiye ukuthi iwona okwazi ukuvula le ngidi yempilo. Number 3 bazalwane, lithi i-definition ye-persistence, lithi it's to constantly repeated, continued, constantly repeated, continued. So into persistent into enzeka constantly, repeated, ne continued, ne qhubekayo. Sisona kuvela igama elithi consistency yokuchasene into oyenza uphindelele, ilokhu uyenzile, ilokhu uyenzile, ilokhu uyenzile. Amandla oKristu bazalwane bulele kulezi zinto ozenza consistent. You know, it's not about keep ishumi kanye bese ngifuna ukubona bese mhlambe uthi akwenzelanga lutho ngiyayishiya mina lento. It's not about ukuthandaza kanye, kodwa it's about ukuthi yini oyenza consistently, yini le egcina isimpilo yakho. Masikhuluma ngomkhuleko sike sikhulume ngokuthi siba ne prayer life. Now i prayer life ayenzeki ngokukhuleka kanye noma ngokukhuleka sporadically kanye ngenyanga noma kanye ngesonto, kodwa ukuthi into ibe impilo yakho, into
oyenza repeatedly, into repeated, into consistent, igcine leyo nto isimpilo yakho bazalwane. And amandla obuKristu ilezo zinto ozenza consistently ukuthi day in day out lento uyayiphinda ulokhu yenzile izifomeke ibe yimpilo yakho, ibe yingxenye yempilo yakho. Masibheka uPaul noSila babekhuleka in the midnight hour phakathi kwamabili besentilongweni besejele lapho kumnyama khona. Kulula ukukhuleka uma kumnyama empilweni yakho. Baningi abantu abakhulekayo uma sekunzima, kodwa bona bengakhuleki ngoba kumnyama, babekhuleka ngoba umkhuleko nokudumisa uNkulunkulu it was their life okuyingxenye yempilo yakhe. So they were praying out of ukuthi this is what we do. Ngakho ngisho singayithola sikuphi empilweni kodwa somdumisa uNkulunkulu, kodwa sokhuleka uNkulunkulu ngoba sine prayer life, sinempilo yomkhuleko, into esiyenza ngokuphindaphindela, into esilokhu siyenzile. And the persistence ikhulema ngalokho bazalwane ukuthi ngizolokhu ngiqhubekile ngiyenzile lento, angeke ngize ngidedele. So ke amandla obuKristu ilezo zinto ozenza ngokuphindelela zize zibe ingxenye yempilo yakho. Ilapho ozobona khona amandla obuKristu. Ithi engincazelo, it is continuing or permanent. So into eqhubekayo nento epermanent, uchazene into epermanent engapheli, into yanjalo njalo. Ngamazwi angindawo uma nginquma nje eqaleni ukuthi ngingumKristu, nginqume ngithi mina ngingumKristu opermanent, angindawo. Ngicela ukubuza ukuthi ngabe wena ungumKristu oyitemporary noma ungumKristu opermanent na? Ngoba kunamaKristu angamatempu, khona amaKristu apermanent. Lento yamatempu nanto apermanent ibonakala kamnandi endaweni yokusebenzela. Amatemp they come and they go. Namhlanje ukhona kusasa kekho. Yabo amatemporary labo bantu bafika nje ngaleso sikhathi abahlezi bekhona, kodwa abantu bapermanent la ekhaya lokhu bekhona. Amatemp abafica bekhona aphinda hamba, amatemp anyamalale izinyanga eziningi aphinda abuye futhi abekhona insukwana noma izinyanga noma asontwana aphinda nyamalale ngoba lo muntu utemporary akekho permanent kulento. Kodwa sidinga kuba ngamaKristu apermanent. Kumele bazalwane sinqume kwasekuqaleni ukuthi manje ngifike ekugcineni kwangqingetshe ngimtholile. Ingakho uJesu mebuza abafundi bakhe ethene mabeqeda ukumshiya abaningi ethi nani nifuna ukuhamba, bathi singayaphi ngoba amazwi okuphila kuwe ayikho enye indawo esingaya kuyo, sinawe permanently Nkosi yethu, ngoba sikubonile ukuthi wena unguKristu Mesiya, akekho omunye ngaphandle kwakho. Sidinga kuba ngamaKristu bazalwane permanent. Maningi amatempu kwabone even in the context yebandla ngoba they come and they go. Yabo awayifaki impande, awagxila. I'm just temporary. Angazi noma ngikhona noma ngikho, angazi noma ngwala ekhaya noma ngisiyena. Yabona nje naseKristwini angazi namhlanje ngiyakholwa, kusasa angikholwa kahle, namhlanje ngiyakholwa, kusasa ngenza noma yini, namhlanje ngiyakholwa kodwa ngeke Jesu ungangitshetha ngishintshe izinto empilweni yami, namhlanje ngiyakholwa. Yabo uyi-temporary, akayona umuntu o-permanent. And kumele sibe ngamaKristu apermanent bazalwane. Ngicela uzwe lokho, ubungozi bokuba temporary. Amatemp yanoma ngiphi inkampani, amatemp awana ama-benefits. Muyi-temporary enkampanini awathola ama-benefits ekhampani. Abantu abapermanent banama-benefits, ubathola benoma-medical aid, ubathola benempesheni, benama-retirement annuity, benama-provident fund, ubathola benama-benefits, banama-days off, bane-leave, banama-benefits abatholayo enkampanini ngoba ba-permanent. Kodwa amathemba awathola ama-benefits. Ngenzeka ukuthi uyitshela ukuthi awabona amandla alobuKristu noma awuboni ukusebenzela ukuba ngumKristu, kodwa ngenzeka ukuthi ngoba nawe awukho permanent ekubeni ngumKristu, kodwa uyi-temporary. Uyafika uhambe, ufike uhambe, ufike uhambe, ufike uhambe. Awunqumile enhlizweni yakho ukuthi ugxile kubuKristu. Ngiyakhuleka ukuthi sibe ngamaKristu apermanent, hayi amaKristu atemporary. Incazelo yokugcina bazalwane, indlela legama elisetshenziswa ngalo in botany okuyi-study of plants lapho kukhulunywa khona ngey'tshalo, bathi when something remains attached beyond the usual time, uma into ilokhu inamathele, yabona imbali
okulindele ukuthi kule plant lena la ama leaves embali ngesikhathi esize kumele awe aphume embalini kodwa uthothi nje ihleli awawi lama leaves lithi uma into ihlala in botany ngaphezulu kwesikhathi esilindelekile leyo nto ibizwa ngokuthi i-persistent. Hey, sidinga ukuhlala abazalwane. Lithi iBhayibheli in fact kusho uJesu uthi mina ngingumvini oyiwona wona nina ngamagatsha. Lithi hlalani kimi nami ngihlale kini. Singasuki sibe persistent, sibe attached. Let us abide kuKristu oyinkosi yethu nongumvini oyiwona wona bazalwane and remain. Abaningi bethu mhlanje sisindiswa ababekade besazi kudala basinikeza isikhathi bathi hayi siyasazi isikhathi senu bathi asike sibonthi ngo6 months time uzobe usaligona yini iBhayibheli lakho ungene emateksini uye enkonzweni sifuna ukubona ukuthi enyangeni ezithize ezizayo uzobe sayikhuluma into eyikhuluma ngoJesu osindisayo. Sifuna ukubona emva kwesikhashana siyakwazi wena ukuthi unjani kodwa sidinga ukunquma ekuqaleni bazalwane ukuthi ngingumKristu opermanent angindawo ngimtholile uMesiya amazokuphila akuye ngaphandle kwakhe anginayo impilo ngihlezi la angiyi ndawo. AmaKristu bazalwane sengeke ngayisho lento sidinga ukuqonda ukuthi siyibutho singamabutho ngamasosha. Lithi iBhayibheli we must fight the good fight of faith. Kumele siyilwe impi enhle yokukholwa kunempi okumele siyilwe. Uthi umebhala umpostoli uPaul ebhalela his protege umfana amkhulumisayo in the ministry uTimothy uthi Timothy endure hardship like a good soldier of Jesus Christ. Uthi bekezelela umzima ihardship njengesosha noma njengebutho elihle lenkosi yethu uJesu ngoba sibizelwe bazalwane ekubeni ngamabutho njengamaKristu. Besike ngasho ngathi lithi iBhayibheli asibambene nenyama negazi kodwa we wrestle not against flesh and blood but against principalities and powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual wickedness in heavenly places. Kunempi esibambene nayo sibambene bazalwane nemoya nababusi sibambene nababusi bobumnyama balesikhathi sibambene nobubi spiritual wickedness ububi kwelikamoya emazulwini bazalwane. Kunempi esikuyona njengamaKristu endakumele sibe ngabantu abathi mabebhekana nomzima bese beyadangala bashiye phansi. Kunevesi elitholakala kwiZaga 24 verse 10 lithi ngesilungu if you falter or if you faint in the day of adversity or in the day of pressure or in the day of distress, how small is your strength? Lithi ngesizulu uma udangala ngosuku lwenhlupheko mancane kangakanani amandla akho. Sidinga ukuba ngabantu bazalwane kuthi ngisho nangosuku lwenhlupheko sibe ngabantu abakwazi ukuphikelela nokuqhubekela phambili singapheli amandla. Kubhlungu ukubona even kulesi sikhathi esinzima esikusona njengezwe abanye abantu esikhundleni sokusondela kakhulu uNkulunkulu baphikelele and keep on sibabona behlehlela nganyova besuka kuNkulunkulu. Mntababa, I want to encourage you ngisho ngabe kuthiwa kade usuhlehlile funa namhlanje ukuthi uphakame ngoba olungileyo engawa kasikhombisa kodwa uyaphakama. Ngifuna uphakame uzibuyisele enkonsini mntakababa osabambelele. Ngifuna ukuthi iwona lokhiye ungabusadedela izovuleka lengidi. Hold on and keep on. Qhubeka phikelela uNkulunkulu ukhona. Yindaba sidinga ukuqhubeka nokuphikelela ingoba sinesitha. Kube kuthiwa asikho isitha ngabe asikho isidingo sokuthi sibe ngabantu abaqhubekayo nabaphikelelayo kodwa sibambene nempi bazalwane. Yingakho kumele siphikelele. Udinga ukwazi ukuthi isitha sifuna ukuthi ume. Kunesitha that wants you to stop dead on your tracks. Kodwa thina sidinga ukuba ngabantu abaphikelelayo ngamandla esiwanikezwa uNkulunkulu ngentuthuko yakhe uJesu Kristu through umoya oyingcwele. Senke ngabona abantu bazalwane abadlula ezikhathini einzima ngendlela emangalisayo. Ngize ngiyibuze ukuthi inkosi yami kube kuthiwa imina obhekene nalesimo engazi bengakwazi ukukudumisa phakathi kwalesi simo. Kumnandi ukushumela ngoPaul noSila besejele phakathi kwamabili kodwa izwa ukuthi kunjani kuba sejele especially jele babekulona bona laseRome malichaza ukuthi linjani. Uzobona ukuthi kwangalula ukuthandaza ngaleso sikhathi kodwa kumele sibe ngabantu abaphikilela. Kunomzalwane osewaya enkosini waye challenge kakhulu impilo yami. Lo mzalwane waba necancer
waba nomdlavuza wahamba ichemotherapy yaphela icancer kodwa ngenxa yechemotherapy bezama ukulungisa icancer kunakala okunye waba nekidney failure waphila impilo enzima enza dialysis njalo ehleze eseyinhlungwini ephila impilo enzima kodwa every Sunday bazalwane enkonzweni wawumthola wayingabi ngemuva wayibanga phambili umthole edumise ephakamisa izandla umthole edance egxuma umthola emdumisa uNkulunkulu and kwakuyi challenge lokho impilo yami Nkosi ukube kuthiwa imina okulezi zimo ngabe ngiyakwazi yini ukudumisa ngendlela akudumisa ngaye uma ubheka ipraise ne-worship yakhe yayingafani nezimo adlula kuzona uyabona lo mzalwane wayene persistent wayethi I'm going to keep on and wayemthemba uNkulunkulu ukuthi uzomelapha amaphilisa waze waye enkosini esakholwa wena ungayitshela ukuthi wahluleka akahlulekanga ngoba wahamba nalo ukholo lwakhe uma muzwa umpostoli Paul ekugcineni kwempilo yakhe uthi I have kept the faith uthi ngiligcinile ukholo lwami ngoba impi esihlaselayo isikhathi esiningi lize ishaya enyameni ayizili ukuzolwa nenyama kodwa izosiphuca ukholo nethemba ngakho uma sikwazi ukubambelela okholweni nethemba ngisho ikathini enzima sibambelele kumdumiseni uNkulunkulu ingakho unkosikazi kaJobe umuzwa ethi mthuka uNkulunkulu ufe bheka unjani athi uJobe ngeke nkosikazi oyisiwula angikwazi ukwenza lokho ngoba ngiyamazi umhlengi wami ukuthi uyaphila egcineni uyakumothulini uthi lapho isikhumba sami sesishabalele ngiyakumbona ngamehlo ami ngakho ngizobambelela enkosini ngisho ngabe kuthiwa sekunjani masibheka ke le ndaba esithola kuchapter 11 at least kunobudlelwane ngoba lo muntu lethi iBhayibheli uyahamba uya kumhlobo wakhe uyocela isinkwa ebusuku inkinga uthi umhlobo wakhe sekulate mnganami iphakathi komabili sengilele nabantwana bami angikwazi ukuvuka at least kunobudlelwane kodwa chapter 18 abukho ubudlelwane lethi iBhayibheli lo umahluleli ongalungileyo ongamesaba uNkulunkulu nongenandaba nabantu kodwa bobabili labantu lethi iBhayibheli ngenxa yepersistence ngenxa yokuphika kulaba abacelayo bazi babanika lokho abakufunayo ngoba babe persistent lithi iBhayibheli yize kwakunobudlelwane kumngani wakhe omcelayo kodwa akazange azaphakame amsize ngenxa yobungani kodwa ngenxa yepersistence ngenxa yokuthi waqhubeka waphikelela wazi wavuka wathi ngizomnikeza konke acelayo nomahluleli ongalungileyo nongamesaba uNkulunkulu nonganendaba nabantu kodwa wathi lo ngizomnikeza ukwahlulela okulungile ngani ngenxa yepersistence and uJesu usifundisa ukuthi kumele sibe ngabantu abaphikelelayo ngisho emkhulekweni nakhona konke esikwenzayo kubuKristu kumele sibe ngabantu abaphikelelayo cabanga bazalwane ukuthi ke uthi uJesu cabanga mina ke ngoba lo mahluleli wayingalungileyo owethu uNkulunkulu bazalwane ulungile lo mahluleli kwangekho ubudlelwane phakathi kwakhe nalomfelokazi thina sinobudlelwane lithi iBhayibheli asibo abafelokazi lithi iBhayibheli thine husband is thy maker is thine husband lithi umenzi wakho ungumyeni wakho singabantwana bakaNkulunkulu we've got relationship bazalwane lelijaji lithi iBhayibheli alingamesaba uNkulunkulu unguNkulunkulu lithi iBhayibheli even when thina si faithless he remains faithful because he cannot deny himself lelijaji lalingenandaba nabantu uNkulunkulu mina nawe uyasikhathalela lithi iBhayibheli asiphonse kuye uNkulunkulu wethu zonke inkathazo zethu ngoba yena uyasikhathalela uJesu utshengisa umehluko phakathi kwaNkulunkulu nalelijaji ukuze athi bheka mina nginguNkulunkulu kangakanani ngizonenzela okuhle uma niphikelela ekuzeni kumina njalo. So-ke bazalwane uNkulunkulu ufuna ukuphakamisa indlela esimbuka ngayo ngoba sometimes si limited ekubukeni uNkulunkulu ngama experiences esinawo ngabantu ingakho kuneverse eBhayibhelini elithi God is not a man uNkulunkulu akasiyena umuntu so ungamahluleli ngendlela okwenza ngayo abantu lithi iBhayibheli uNkulunkulu will give us justice speedily ngokukhulu ukushesha lithi iBhayibheli masiqala ukufunda laphana ku chapter 18 lithi uJesu wabatshela lo umfanekiso kuze abafundise ukuthi bakhuleke njalo bangadangali. He taught them this parable in order to teach them that they should always pray and never give up. Cabanga
ama-parables amaningi noma imifanekiso eminingi esibunayo eBhayibhelini abafundi kwakumele beze beyombuza uJesu ubuqonda ukuthini umuthi kwakuba nencazelo efihlakele kodwa uJesu wayefuna ukwenza sure ukuthi mina nawe we do not miss what he's saying kule parable akusilahlekeli lokhu akushoyo kule parable uthi nginitshela lo mfanekiso ukuze nginifundise ukuthi nikhuleke njalo ningadangali always pray bazalwane and never ever give up always pray and never ever give up always pray and never ever give up. Now into odinga ukuyazi ukuthi uma sikhuleka akukhona ukuthi zama ukunqoba uNkulunkulu ongafuni ukusinikeza into or reluctant ukusinikeza so ngomkhuleko sinqoba ireluctance yakhe ukuze sibhende ingalo yakhe ukuze asinikeze lento esifunayo anginjalo ungubaba wethu uyasithanda namhlanje ekseni uma ngibuka lento ngizilungiselela ukushumayela ngibone into engakaze ngize ngibone bazalwane uma sifunda kuLuke chapter 11 lapho esifunda khona lithi iBhayibheli uma likhuluma ngayo le ndaba yokuphikelela ekukhulekeni lithi uma ubani kunina ethi uma indodana yakhe icela isinkwa ayinikeze itshe noma icele iqanda ayinikeze ufezela noma icele inhlanzi ayinikeze inyoka nawo angikaze ngibone lento engizoyichaza njengamanje bazalwane bese thi ke uma nina ningabantu ababi kodwa nikwazi ukunikeza amadodana enu izipho ezinhle kanganani babona osezulwini ezoninikeza nicelayo noma ezoninikeza umoya oyingcwele kunendlela engafani etolikwe ngayo kumavangeli angafani kodwa into engifuna uyibheke bazalwane uthi uNkulunkulu uma thina singabantu ababi kodwa uma indodana yethu icela isinkwa asinikezi itshe now akucabange ukuzama ukuluma noma ukuhlafuna itshe ukuthi khumuka amazinyo ngoba ufuna ukuhlafuna isinkwa kodwa unikezwe itshe ngakho uhlafuna itshe uyayibamba awucabange ukuthi kunjani ukuthi ucela inhlanzi is healthy ukudla ufish bazalwane ucele ufish kodwa bese unikezwa inyoka enobuthi ngalenkathi udla lento oyitshethu ufish udle into enobuthi ekulimazayo noma engakubulala ucele kubaba wakho iqanda into enempilo nekwakhayo emzimbeni kodwa akunikeza ufezela onopoison mhlambe nawo ozokulimaza noma ozokubulala uma udla lithi iBhayibheli uma nina ningabantu abangalungile kodwa nikwazi ukunikeza amadodana enu izipho ezilungileyo kanganani babone ezeninikeza okuhle nicelayo na into engakaze ngibone bazalwane ukuthi uNkulunkulu ngalenkathi siphikelela sikhuleka akusikhona ukuthi sinqoba ireluctance yakhe ukuthi akasinikeze ngenkani lento areluctant noma azama ukuyigodla noma angafuni ukusinikeza yona kodwa kahle hle ukuqhubeka sikhuleke akusiza uNkulunkulu usiza thina ngoba sometimes ngathi ukhuleka okokuqala uNkulunkulu uyazi lento ekhulekelayo awakayilungeli and indlela azoprepare ngayo ukuthi uyilungele ukuthi uqhubeke ukukhuleka ngoba ngalenkathi ukhuleka uyakulungisa ukuze uyilungele lento oyicela kunezinto esayicela eli ukuba uNkulunkulu wasinikeza zona eli ohambeni lethu mhlambe ngabe asakholwa ngisho ukukholwa uthi akekho kunina othi umingane yakhe icela isinkwa ayinikeze itshe into ezoyikhipha amazinyo uma izama ukuyihlafuna noNkulunkulu uyazi ukuthi mhlambe lesinkwa osicelayo mengasakunikeze sona sinikaba njengetshe kuwena singakhipha amazinyo kunezinto oyicelayo kusimakade kodwa usimakade uyazi ukuthi menganginikeza zona manje umebheka 3 months down the line or 6 months down the line awusenawo amazinyo sezikhipha izinyo kunezibusiso oyicela simakade cela unginikeze manje kodwa usimakade uthi no asebenze kuwena kuqala ngoba uyazi uNkulunkulu kuma ninikeza manje lesinkwa sizophenduka sibe yitshe kuwena sikhiphe amazinyo ngoba awukakabi ready for lesisinkwa osicelayo uyazi uNkulunkulu ukuthi lenhlanzi oyicelayo awukakayilungeli kuwena yize iyinhle izophenduka ibe inyoka
yona ibe ufezela ingabi iqanda ngoba izoba upoison kuwe ngoba awakayilungeli. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wenza zonke izinto zibe zinhle ngesikhathi sazo, okusho ukuthi nento ezinhle ziba zimbi uma zingaphandle kwesikhathi sazo. Kunezinto esijahayo kuNkulunkulu. Baba nginikeza ukuthi baba nginikeza umshado kanti angikho ready. Mengase akunikeze manje uNkulunkulu umshado, mhlambe 2 years down the line you are divorced and you are broken. Uyakubona uNkulunkulu lokho. Baba nginikeza imoto, kodwa uNkulunkulu uyabona ukuthi 7 days from uswanikeze ngalimoto udakiwe, imoto ibheke phezulu, amasondo ayarola, ulimele, uphuma amazinyo ngoba lesisinkwa njengamanje kuwena ngoba ukakasilungeli siyidwala sizokulimaza. Lenhlanzi njengamanje kuwena ngoba akayilungeli, inyoka inobuthi kuwena. uNkulunkulu uyazi ukuthi manginikeze into oyicelayo 6 months down the line awusamkhonzi nokumkhonza, ibandla awusalazi nokuthi liyini, awusanendaba noNkulunkulu, awusathanazi nokuthandaza ngoba uNkulunkulu kwazibona isiphetho esasekuqaleni. So uyabona uNkulunkulu ukuthi uma ngasawuphendule namhlanje lo mkhuleko okhulekayo esikhundleni sokuthi ube isinkwa yoba yitshe, khona kube inyoka, kube inhlanzi yoba inyoka, khona kube iqanda emnandi neyondla umzimba wakho, kuzoba ufezela onepoison kuwena, uzokuphoyizina bazalwane. Kunezinto esidinga umbongo uNkulunkulu baba ngiyabonga ukuthi awunginikezanga leyanto engayicela ngalesa sikhathi. Kunezinto straight umlesi baba ngiyabonga ukuthi leyanto awunginikezanga, futhi ngicela nje unganginikeza inhlobo sengizibonile ukuthi angiyilungele lento ekade ngiyicela. So ke ukuthi siphikelele emkhulekweni ingoba uNkulunkulu usuke esebenza ngaphakathi kwethu. Noma yini esiyenzayo kuKristu, ukuphikelela kwethu kuyona uNkulunkulu uyakusebenzisa, usuke esebenza ngaphakathi kwethu ukuze asilungiselele lokhu afuna ukuthi akwenze empilweni zethu. Ngivale ngalokhu bazalwane, sizoqedela next week njengoba ngishilo. Lithi kuverse 8 kuchapter 18 ekugcineni lithi ke kodwa ke engazi uma indodana yomuntu ibuya ngabe iyokuthola yini ukukholwa emhlabeni. When the Son of Man returns, will he find faith on the earth? Iqeda ukukhuluma ngepersistence kodwa selikhuluma ngokukholwa. Into eyenzayo uJesu lapho ukuthi ufanisa ukuphikelela nokukholwa ngoba ukukholwa bazalwane kuyaphikelela. Faith is persistent. Ifaith bazalwane ayivele igive up. Ifaith i-persistent, ifaith i-tenacious, ifaith inesiqiniseko. Lithini ukukholwa isiqiniseko ngezinto ezingabonakalayo, ubufakazi bezinto esizithembayo. Ifaith bazalwane it keeps on, iyaqhubeka ngisho kuthiwa izimo azivumi, ngisho kuthiwa khona i-opposition. Ifaith is unswerving. Ifaith bazalwane ayinikezeli kodwa ifaith iyaqhubeka. And into ayenzayo uJesu lana ufanisa ipersistence noma ukuphikelela noma ukuqhubeka, ukufanisa nani? Ukufanisa nokukholwa ngoba ukukholwa kunjalo bazalwane kuyaphikelela. Angazi noma awuzwanga yini ngoBartholomew owayeyimpumputhe owathi umeza umsindo wabuza ukuthi kwenzakalani, bamtshela ukuthi kudlula uJesu waseNazaretha. Wasethi ke na wamemeza wathi, Jesu ndodana kaDavide mawungihawukele. Lithi iBhayibheli bamkhuza bathi thula wena ungasho lutho. Lithi iBhayibheli bathi mabemkhuza wakhala kakhulu naqala wathi, Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Ngobani? Ngoba ukholo luyaphikelela. Angazi mawuzwanga yini ngowesifazane waseKhanani oweza Jesu ngoba indodakazi yakhe ikhwelwe ngamadimoni. Wafika wathi, Jesu mawungihawukele. Lithi iBhayibheli uJesu wathula wamziba, wangasho lutho kuyena. Wathi lo wesifazane, ngisho engangiziba ngizoqhubeka. Wathi, Jesu ngihawukele. Kwadinwa abafundi bayaJesu bathi, Jesu awumtshela athule. Ngisho mabetshela uJesu mtshela athule, base bebuya kuyena ukumtshela uthule usibangela isicefe, kodwa waphikelela. Baze bayaJesu bathi, Jesu mtshele wena kuthi akathule ngoba uyasihlandela usibangela isicefe, kodwa waphikelela wathi, Jesu ngihawukele. Waphendula uJesu wathi kuyena, angizelanga ngaphandle kwezimvu elahlekileyo zika-Israyeli. Ngamanye
amazwi angizile kuwena ngiyeke phansi kodwa yazi iBhayibheli lisho isimanga lithi wena washo njalo uJesu lithi wavele lo wesifazane weza phambi kwakhe and she worshipped him wamdumisa wathi ngicela ungisize. Can you think about it bazalwane? Wamziba uJesu bamthulisa abafundi bazibancenga uJesu amthulise noJesu wathi kena angizanga kuwena ngize kwabendlu bakwaIsrael ngiyeke phansi kodwa waphikelela kulento ayicelayo wazwamdumisa uJesu esesho njalo. Still uJesu wangamnikeza izinto ayifunayo wathi hey akuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usinikeza izinja. Ngamanye amazwi abantwana bakwaIsrael bona abangabantwana nina bezizwe niyizinja. AmaJuda anomqondo onjalo. uJesu acabanga kanjalo wenza lento uJesu ukuze asibonise into ethize and afundise amaJuda isifundo esithize ngoba amaJuda ayitshethi yena ubuka bezizwe ngendlela namaJuda ababuka ngayo kanti uJesu wayazi ukuthi uzele zonke izizwe ukuthi ayisindise kodwa sosho lamazwi abayabiza ngezinja abantu abangama-Gentiles amaJuda so ukuthi akudla uthatha isinkwa sabantwana usinikeze izinja. Lo wesifazane still akagive up athi ahanqa uyabheda ngiyashiya kodwa uyaqhubeka uthi kodwa Jesu ngisho nezinja ziyayidla imvuthuluka ewa etafuleni lomnikazi wazo. Ngamanye amazwi noma ungangibiza ngenja kodwa ngingowakho uwena umnikazi wami uwena uNkulunkulu wami anginalo lunye usizo ayikho enye indawo engaya kuyona nguwena ongamandla empilo yami usizo lami ngaveli kuwe alizukuvela kwenye indawo uwena ongumnikazi wami ngisho ngayinja kodwa ngifanele ukudla ama-crumbs noma imvuthuluka ewa etafuleni lakho ngoba wena ungumnikazi wami. Wavele wammemeza uJesu ethi iBhayibheli he exclaimed wammemeza wakhala wathi oh woman great is your faith. Wathi wesifazane lukhulu ukholo lwakho makwenzeke kuwena njengokuthanda kwakho. Let it be done unto you according to what you desire. Ngoba lukhulu ukholo lwakho. Yabona ukholo alivele ligive up. Ukholo lupersistent liyaqhubeka liyaphikelela ukholo bazalwane. You don't try once and then you give up. Awuzami nje kanye bese uyayeka kodwa uyasukuma uphakama uphinde uzame uphinde usukuma uphakama uphinde uzame uphinde usukuma uphakama uphinde uzame. You don't give up. Umuntu wokholo awubonanga yini abangani abawu4 abaletha umngani wabo owaye paralyzed engakwazi kwenza lutho bemthwele ngomate mefika endlini yomfarisi bazothi gcwele abakwazi ukungena kodwa ukholo lwabo yathi asikwazi ukugive up sesifikile I've come too far to give up now sengifikile angeke sigive up yebo kugcwele endlini yebo bafuna ukusingenisa bavele baya kwi-roof baqaqa amathathi erufini bamehlisa umngani wabo. Lithi iBhayibheli uJesu wabona ukholo lwabo waphilisa umngani wabo. uJesu wazi konke wayebabona besemnyango bezama ukuphusha wangenza lutho wayebabona ugcwele endlini kodwa wayefuna ukubona the genuineness of their faith. Bazalwane uma ukholo lwakho lolwangempela liyaphikelela ukholo lento ukuthi ukholo nje yonke into kumele yenzeke manje akulona iqiniso ngoba lithi iBhayibheli through faith and patience they inherited the promise. Ngokubekezela ngokuphikelela ngokuqhubeka nangokukholwa bafumana isithembiso. Bazalwane kumele sibe ngabazalwane that keep on. Kumele sibe ngabazalwane abaqhubekayo. Bazalwane ungenzi kanye bese uyadikibala kodwa qhubeka. Ngifuna ukuthi kuwena qhubeka ungadangali unganikezeli kodwa qhubeka uhambe qhubeka uphile qhubeka uthande qhubeka uthandaze qhubeka uzile ukudla qhubeka udumise qhubeka unikele qhubeka ulethe ishumi qhubeka ukholwe qhubeka umdumise uNkulunkulu qhubeka umlalele wenze akusho qhubeka ebungcweleni qhubeka keep on. Iba ngumzalwane persistent. Indlela esiphumela ngayo enkolweni yobuKristu kuba ngabantu abaphikilelayo. Ngicela ukukhulekela babegameni lenkosi yethu uJesu ngikhulekela bonke abantwana bakho emakhaya lapho bekhona belalele bebuka lentshumayelo. Ngikhulekela amandla amasha egameni lika Jesu lona lo baba strengthen every feeble arm every feeble hand strengthen baba njengamanje abantwana bakho egameni
lenkosi yethu Jesu. Every knee that is buckling, that is giving way, Nkosi namandla onke, mabaqiniswe njengamanje in Jesus name. Nalowo kade sethu uyagive up yena, ngikhulekela amandla amasha. Nalowo obesehlehlele ngasemuva, ngikhulekela amandla amasha. Nalowo who's holding on by the thread, ngikhulekela amandla amasha. Nalowo ozamayo, ngikhulekela amandla amasha ngamandla kaMoya wakho ingcwele kuyilowo nalowo mzalwane. Ngikhulekela Baba a resolve, a tenacity, a grit within each of us, Nkosi engcwele, ukuphikelela enkosini uJesu Kristu. Baba ngiyababusisa abantwana bakho. The Lord bless you and keep you. The Lord cause his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn his face toward you and give you peace in Jesus' mighty name. Amen. Umukhona ulalele noma ubukela ungakazi mamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho, cela ukupha lethuba lokwamukela uJesu. Ungamamukele uJesu chaza ukuthi izono zakho usazithwele wena zisemahlombe akho. And lithi iBhayibheli sonke sonile sasilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu, enenhlawulo yesono ingukufa, echaza ukubhubha esihogweni lapho uNkulunkulu engekho khona. Kodwa lithi isipho sikaNkulunkulu singukuphila ongunaphakade kuKristu Jesu. Lokuphila ongunaphakade kutholakala kuJesu kuphela. Masamukela uJesu samukela ukuthi wasithwalela izono eGolgotha, esiphambanweni samukela konke uJesu asithengela khona ngegazi lakhe. Ngegazi lakhe wathenga thina uqobo. Masamamukela samukela ukuthengwa nguJesu, bese siyangena sibe ngabomndeni kaNkulunkulu sasemhlabeni, sibe nobudlelwane noNkulunkulu. uNkulunkulu afeza amacebo akhe ngeimpilo zethu emaphakadeni sibe nayo inkosi yethu. Ungakazi wamukela uJesu, impilo yakho ingaqala kabusha namhlanje. Ungase wamukela uJesu, makuwena lowo cela ukhuleko lomkhuleko emva kwami. Uma khona abazalwane onabo bazokulekelela, mabengekho ngisho uwedwa ungawukhuleka uthi uNkulunkulu Baba, egameni lika Jesu ngiyavuma uthi ngingumoni, kodwa namhlanje ngiza kuwe cela ungithethelele zonke izono zami. Ngiyakholwa Jesu ukuthi wangifela, Baba wakuvusa ngosuku lwesithathu. Ngiyavuma umlomo wami ukuthi wena Jesu uyinkosi. Ngiyayivula inhliziyo yami, ngiyakwamukela, ngena ube inkosi, ubuse empilweni yami egameni lika Jesu. Amen. Mukhuleke lo mkhuleko okokuqala namhlanje, usuzelwe kabusha, usumntwana kaNkulunkulu, ususindisiwe. Cela ukugqugquzela, funda iBhayibheli zonke insuku. Le ncwadi ibhalwe ubaba wakho, ibhalela wena ukuze ukhule kulolu hambo. Number 2, thandaza zonke insuku. Abukho ubudlelwane obukhulayo uma kungekho ukuxhumana, i-communication phakathi kwabantu banobudlelwane. Nobudlelwane bethu noNkulunkulu buyaqina masingabantu abakhulekayo njalo. Thandaza njalo, iba ne-prayer life. Number 3, hlanganyela nabazalwane lapho hlangelela khona. Nathi sesivulile siyakhonza ngamasonto, kodwa kumele uregister uma ufisa ukuze enkonzweni. Hlanganyela nabazalwane khona uzokhula kule ndlela oyikhethileyo. And finally, tshela abanye abantu ngoJesu ukuthi uJesu wenzeni empilweni yakho, ngoba manje usukhululiwe, uphilisiwe, usindisiwe, usuzelwe kabusha. Inkosi nibusise bazalwane, siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi. Amen. Siyabonga ukuba ube nathi namhlanje. Sicela usilandele kuFacebook, YouTube naku-Instagram. Kuze kube isikhathi esilandelayo, niphephe futhi nihlale nibusisekile.